Hello everyone, welcome back to Umakeba. In today's video, we will be learning body parts, but in this video, we will only be focusing on the top part, which is just the face. So it's the ikhanda. Ikhanda. Inwele. Not this one, this is the braid, but the black part. Inwele. Inwele. Isiphongo. Isiphongo. Ingqondo. Ingqondo. Amashiya. Amashiya. When it's one, ishiya. Ishiya. Inkophe. Inkophe. Amehlo. The eyes. Amehlo. Iqhomo. Isiqhomo. Ihlathi. Ihlathi. Isihlathi. Islevu. Islevu. Ikhala. Ikhala. Udebe. Udebe. Izindebe. Now it's two. Izindebe. Amazinyo. Amazinyo. Ulimi. Ulimi. Ulwimi. Sorry about that. Ulwimi. Okay, and then some of us have this. Isifaca. One. Isifaca. If there are two, ifaca. Ifaca. Indlebe. Indlebe. If it's two, izindlebe. Izindlebe. Umqala. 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 Yes.